Sekuphela amasonto amabili selokhu kwatholakala izidumbu zabesilisa abayisithupha Ekraaifontein. Laba besilisa abaphakathi kweminyaka eyi-18 nengamashumi-30 babekhandwe ngamatshe baphinde bagwazwa. Izidumbu zabo zatholakala zibhekiswe phansi, ziboshwe izandla ngasemhlane. Kukholakala ukuthi lesigameko kwakungesokuziphiniselela kulandela ukubulawa kukanogada. Kwaboshwa abalisa abayisishiyagalombili kodwa abuye ahoxiswa amacala ayebekwe omunye wabo ngenxa yobufakazi obungenele. Ngempelasonto kuboshwa abalisa abathathu asebevele okokuqala phambi kwenkantolo yemantshi eBlue Downs. Bonke abasolwa abayishumi babhekene namacala ayisithupha okubulala umuntu ngamunye, kanti kukholakala ukuthi kusazoboshwa abanye abathintekayo. Okwamanje abasolwa abaphakathi kweminyaka engu-19 no-37 bazohlala esitokisini kuze kube baphinda bavela enkantolo mhla ka-24 kuFebruwari.